babakhe uyaphila. Nemina uma wakhe. Ngibona phela ngathi isikhathi sihamba impela babakhe lutho u-2K wengane. Sabathe ngiyazama ukukufonela lutho usatholakala ngisho nasecingweni. Kade yini babakhe ngoba phela ngithi sasithembisene njengalo 2K wengane. Koshaya umhla 15 manje lutho 2K wengane. Ngicela ungichazisele ngempela babakhe ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngemali yengane. Mana mama ke ngiyakubona number yakho senginayo sengiyisavile. Hayi ngoba incingo ungayibambi. Okokuqala nje nawe uyi2K uzongifuna u2K. U2K uzowenzani ekubeni uyi2K kwawena? Okokuqala mina umuntu ekade ngijola naye uma wengane yami yokuqala uyi90s. Akaze kodwa wangifuna u90 rand. Wena nje uqhamuka uzofuna u2K ekubeni nawe uyi2K kwawena kwenzakalani ngempela? Hayibo naku umuntu ezodlala ama2K ngifuna u2K. Hayibo.